I-African People's Convention ethi uHulumeni obusa njengamanje umangqika ekutheni aqhakambise iqhaza likaRobert Sobukwe ngesikhathi sobandlululo. USobukwe ngumsunguli wePAC. I-APC beyinesifundo ngoSobukwe eMotlhabe ngaseRustenburg eNorth. I-APC iqembu elincane okhethweni oludlule yalahlekelwa isihlalo eParliament. Yasungulwa ngo-2007 emva kokuxebuka kuPAC. Leli qembu linemigubho yenyanga yonke ezweni lonke yokukhumbula umsunguli wePAC uRobert Sobukwe. USobukwe wayeyilungu le-ANC ngaphambi kokusungula iPAC naphinde waba ngumholi wayo ngo-1959. I-APC ithi uHulumeni wamanje akayigqizi qakala imisebenzi kaSobukwe ngesikhathi sobandlululo. Where we commemorate the life of this great man to show consciousness and also to show the government that there's a distortion of history. His role for liberation of Africans was not shown in a practical way. Leli qembu lithi uSobukwe angaphoxeka uma engabona isimo ayiso uHulumeni njengamanje. I-APC eNorth ithi izohamba inqenqe kwesekwa ukuhlonipha uSobukwe njengoba ukhetho loHulumeni bezindawo selikhonjwa ngonyaka ozayo. As we didn't work very well on the previous elections, then we are now preparing ourselves to rectify the mistakes we experienced before. Leli qembu lithi lizoqhubeka nokuqhakambisa iqhaza likaSobukwe ukuze noHulumeni aza kubona ukubaluleka kwakhe.